Anginibingelele umhlaba wonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Ngiyafisa ukuthi ngicacise mayelana nokubongwa komsebenzi. Abantu abaningi bayakhuluma bathi umsebenzi awubongwa, uma ubongile usuke uzidalela amazinyo abushelelezi. Namanje ngiyasho ngithi ayikho leyo nto. Nawe noma uyibuka nje lento uyabona ukuthi into engekho. Awukwazi ukuthi umzala ngathi ekwenzele ukuhle bese wena uthi angeke uzubonge, umzali bekufanele ukuthi akwenzele leyo nto. Ngisho emabandleni abantu bayahamba bayekonikela, banikele babonge, basho ukuthi bayabonga izicelo zabo bebezicelile bayibona imiphumela. Nanomuntu nje uma siphila emhlabeni ekwenzele okuhle uyakwazi ukuthi uhambe uye kobonga kuyena. Manje kungani ke bafowethu ukuthi ethongweni akufanele ukuthi ubonge? Ngoba phela ethongweni nakhona kufanele ukuthi uhambe uye kobonga ukuze ithongo libone ukuthi uthakasile ngento elikuphe yona. Uphinde futhi uzicelele ukuthi lokho elikunika kona aliphinde likukhulise. Ayikho lento ukuthi ethongweni akubongwa. Amampunge lawo angeke wathi wenza into enhle ethongweni bese izinto zakho ziyashabalala. Kodwa ke bambalala okubhasoba nawe ukuthi mohamba uyakobonga ugagula amagama abantu. Ungabe ukuthanda ukwenza lokuthi ugagula amagama abantu, kodwa okhuluma nethongo elikwembethe wena ukhulume namathongo akini onke bese ukuveza ukuthi ukhuluma nomuntu okuyena ophethe into zakho. Ibona bamaziyo uyena ozaziyo. Ungajaha ukusho amagama abantu ngoba uma uzogagula amagama abantu lokho kuzothukuthelisa lethongo elikwembethe nekuyilona elikhanselayo. Angifuni ukudeqa amagula ngoba lento sike sakhuluma kabanzi ngayo, kodwa ngithi ake ngiyigcizelele ngoba ngiyawuzwa lo moya uyavunguza kanti lowo moya wamampunge. Angibonge.